Ngicela ukusho lokho. Inkinga ngepolitiki ifana ncamashi nesonto. Noma ke ngithi khona izinto ipolitiki ecishe ifane nazo ngesonto. Ingakho ngathi ngelinye ilanga kuba ngconywana uma uwusopolitiki kodwa oke wadlula esontweni ngoba khona izinto okwaziyo ukuyibona, ukuyicomparisha. You see, enye yezinto eyenza ukuthi u-ANC angafuni ukulalela, angafuni ukuzwa, abe nalento yoku-undermine abantu abangama-members wakhe u-ANC. Enye yezinto enye ANC eyenza ukuthi angakwazi ukulalela ile ethi, uyabona, uma uyibuyisela ngokwesonto, ngokwesonto there is a guy eyayibizwa ngokuthiwa uSawuli, Saul, not uSamuel, uSawuli. Now uSawuli wayehola abantu kodwa engenayo ifavor kaNkuluNkulu. Kwafika uDavide, uDavide wafike wahola abantu kanti unefavor kaNkuluNkulu. Now uSaul wayeyithanda ke lento yokuthi kancane kancane abe lapha phambili, kancane kancane ulokhu ebhizi la phambili, kanti manje ubhizi kabi phambili, akanayo ifavor kaNkuluNkulu yokuhola laba bantu. Sinaleyo nkinga ke kwa-ANC. Abantu abalapha phambili eduze kwe-leadership oSawuli, kugcwele oSawuli lapha phambili. Into abayihlalele lapha eduze kwe-leadership yilento yokukhuluma kabi ama-comrade asemuva. Kucaca ukuthi ama-comrade afuna ukufinyelela lapha abonisa abaholi. Kucaca ukuthi abaholi abakwazi ukubezwa laba because bakhulunywe kabi yilabo oSawula abaseduze kwe-leadership. Sinaleyo nkinga nje leyo, ukuthi kunabantu abasondele eduze kwe-leadership obona ukuthi bane kunabantu abanesihlava ngenxa laba bantu laba abasondele eduze kwabo. That's why u-ANC ungafuni ukuboniseka. Kanti uma usukhethiwe waba yi-leader, uba nayo into ethi, okay, angimlalele usibanibani noma ngingeke ngiyithathe into yakhe. Ngesikhathi umlalela ugcina uba nento ethi, hayi man, yazi ukuthi akusiyo lento ebengicabanga ukuthi bayisho ngosibanibani. Now ngifuna ukuthi ngithi ke, you see, bafowethu, there is only one thing that can bring i-dignity ka-ANC, and ngiqinisile, ngiqinisile ngithi kini, into ezobuyisa i-membership ka-ANC. Njengamanje kunabantu abahlele emakhaya bawu-ANC kodwa basafuna ukuparticipate, futhi bawu-ANC kodwa bangeke besawuvotela u-ANC. Abanye sebewushiyile u-ANC, bajoyina amanye amaqembu. Kodwa ngicela ukukutshela, ngokuka-nationally kunabaholi ababili okungathi makungangena bona kuma-officials, believe you me, baningi abantu abangabuya kwa-ANC and abanye bangaba active. Believe you me, umuntu wokuqala ongathi uma engena as upresident we-ANC kubuya isithunzi sika-ANC, uPanyaza Lesufi, uPanyaza Lesufi. Number 2, umuntu ongathi uma engena as unobhala kwi-ANC, uMdumiseni Ntuli. But ngicela ukukutshela, ngenxa ukuthi sinabaholi abanogobongwane bafuna ukucontesta noma isimo sebesibona ukuthi siyaphoqa ukuthi no, angibuyele emuva ngidedele uza kwethu. Hayi ukuthi angikho ngcono, hayi ukuthi ayikho irole ebengizoyidlala, kodwa isimo esibhekene naso njengamanje kuyaphoqa ukuthi sesidinga usibanibani ozokwazi ukulanda laba bantu labana. But I'm telling you, sibhizi sifunzwa uSenzo Mchunu, sifunzwa uMotsipe, sifunzwa uFikile Mbalula, sifunzwa Oscar Mabuyane. Let me tell you something, Panyaza Lesufi can make a difference kwi-organization esikuyona ngokulanda laba bantu okufanele bavote, because ngike ngakhuluma kwenye ivideo ngathi akuzi ukusiza ukuwina i-conference kodwa ungaluwini ukhetho. Now enye into ANC ayikhohlwayo ile ethi for the very long time Ube njengengane la ekhaya eyazalwa yabayodwa, eyazi ukuthi uma ngiye efrijini ngizofica iDanone, uma ngiye efrijini ngizofica i-100% juice, uma ngifika engivula ikhabethe ngizofika oqhafa skoshi. Now it happens ukuthi la ekhaya abazali kwaney'ngane abayi-adopthayo okungezona ezala ekhaya, kodwa bayi-adoptha zabala ekhaya. Now lezi ingane njengoba sezila ekhaya se-adopthiwe, sekufanele le ngane yala ekhaya ishere nalezi ingane ukudla. Sekufuneka le ngane uma iyovula ifriji yazi ukuthi lokhu kudla engizokudla akusekhona okwami ngedwa, khona kumele ngikudle nabo. Now ilento eyenzakalile-ke, ANC wazi ukuthi for the very long time uyena obekade evula ifridge, avule akhiphe oDanone. Njengamanje sekuney'ngane okungezona ezala ekhaya kwa-ANC, okungo-IFP, o-PA, o-DA, obani bani abakhona lapha elokuzaneni manje kwi-GNU. That's why uzwa amalungu a-ANC ethi akusasebenzeki, akusasebenzeki. Leli gama ethi akusasebenzeki lisho ukuthi hayi, ayisavuleki ifridge. Manje ngiyayivula ifridge, nginele ngithi ngiyayithatha iDanone, kuvele kukhale lengane. Mangithi ngesikhathi ikhala lengane, umama abuthi kwenze njani? Ithi lengane nangehla iDanone yedwa. Sekufanele manje umama athi hayi, hlephulela lengane wena iDanone, hlephulela lengane iDanone. Now ngila ekuthenini ke, nationally akungena uPanyaza, kungena uMdumiseni. Provincial KwaZulu Natal, ngikhulumela amanye ama province la KwaZulu Natal, isikhathi esiningi thina sikhuluma into esuke singenayo evidence yayo. USipho Hlomuka la KwaZulu Natal can make a difference as usihlalo weprovince la KwaZulu Natal. Why am I saying that? Ngiyazi ukuthi nizoba nento ethi hayi, unindwe yilento ka nutrition. UHlomuka kanindwanga into ka nutrition. Ngiyakutshela ke mina namhlanje, laba babe ababethenge ama document okufakela unutrition, ibona ongabe bakhulumile, bayifakaza lento ngisho kuma platform abo, kodwa bathule ngoba kune narrative abafuna ukuyiphusha. Ngesikhathi nithenga ama document, nizokhumbula ukuthi wawuthenga idocument ngokwesikole, hayi ngokwecluster, ukuthi hayi, le document iphethe iy'kole ey'ningi ey'ngaka iclass. Ubuthenga idocument ngokwaleso sikole leso. That's why ithema kuba nama-complain akhona ngesikhathi imiswa iprocess. Ithema isivulwa, kwathiwa no, asenze kanje, asenze ubulungiswa la, zonke iy'kole okungekho i-complain kuzo azidedelwe, osupplier baqhubeke basupply. Lezi okuyizona okwafaka i-complain kuzo zisazoma. That's why kuthe uma uSipho Hlomuka ethi-ke enikeza laba ama-contract, kwathiwa kalaleli, akezwa, kuthiwa no, wayededela lezi ikole lezi okwaziwayo ukuthi ayithinteki la. Lezi ey'thintekayo isamisiwe namanje. Two, kunabantu, kunamalunga e-IFP, kunamalunga e-NFP namhlanje asebenzayo aqashwa uSipho Hlomuka. Kunamalunga eNkatha namhlanje akwazi ukubeka iplate etafuleni ngenxa kaSipho Hlomuka, because uma usungumholi uyayidinga into ethi angondle ezami ngedwa ingane. Yebo, la ngibekwe iqembu lami, kodwa angiseyena oweqembu lami, sengingowabantu bonke. Fanele kube khona ingane izobeka ukudla etafuleni. Namhlanje kuneyingane ze-IFP, I can name them, but ngeke ngiwasho amagama abangizile ngabo la, but leyo nto yenziwa uSipho Hlomuka. Sipho Hlomuka can make a difference. Ngenhlahla ke mina kho tender engake ngayenza la, akunathenda mina engangawenza. Akekho umuntu ongaphumela obala athi kunethenda engake ngayenza. Akunathenda mina engake ngayenza, so angikhulunyiswa ukuthi hayi, shuthi ubedla, ubengadli. Akaze ngidle mathenda mina la kahulumeni, akunamathenda nje, but uHlomuka wenza umehluko la, wenza umehluko la. I'm telling you, as much as uZwakele Mncwango abantu bemthanda from Action SA ngenxa yalento yokulwisana nabantu bokufika, ngicela ukukutshela, uVerus uNcamphalala can make a difference. I-ANC bese fanele ibone ukuthi nanga umuntu, hayi ngoba mhlawumbe ukuthi hayi, uyathandwa, bese qualify, no, ngenxa ukuthi abantu bazokhona ukumlalela, bakhona ukuvota ngokwendlela ofune kwenze ngayo, because ukwazi ukuthatha ilokhuzana amatshe eza kuye for the sake of ANC. Ngiyacela abaholi abayizwe lento, kodwa ngoba niphethwe ngogobongwane nizoqhubeka nicontest ngisho isikhathi sokucontesta singasekho.